Guys, singenza kanjani ukusho in a polite manner to abaphathi that? Hello Lavi. Lezi ikhathi lezi nje zomhla ka10. Hello Mkhiz. Singasho kanjani kubaphathi in a polite manner that nani nabantu abantu we can never, ngeke phela nje, like we cannot, like we can't be having people abs each and every day. Cars are not bread. Hayibo, phela we're not selling bread. Boy, what's up, my boy? What's up, my boy? Yeah, boy. You good, boy? Auntie. What's up, auntie? Oh, nice shirt you got there. Ngisondezela icathulo zamike. Thatha lezi ndlebe la. Good. Yeah, ngeke hla. Moments you feel like you're at home. Hello Emihle. Hi bonnet girl. Angazi nami right yini. Velile mathonsi unjani? Ngazi ngovula iti fast. Ungenzele nami. Ni right guys? Uba. Hayi ngizoyokuceba. And yabantu base ngingadayisi yasengicabanga ngithi ngizokwenzana ukuze igama lami libe right kubaphathi. Ngizoba impimpi. Hello Tamelika. Sengicabangile nje azongisiza ukuze ngigcine itoho ngiyimpimpi kusukela manje. Mele phela kube khona into engiyenzayo impress abaphathi ngitatazele. Wazi wamuhle ngiyabonga amasondiya Claudia Dwali udayisa imfuyo nemoto kodwa usisi wami umcineko singamboni eduze kwakho. Okay. Hello Mpho Mhlongo. Ozosebenza nami isitufuzi. Ozosebenza nami. Samantha ubheka ushela. Uthi ngicela ngibheke i-app yami. Ngiyibhale ebhukwini ene. Ngicela ngiyabonga we big baby. Ngiyabonga amasondiya. Ilekani ngiyabonga. Impimpi. Omkhize nje ngizoba mpimpa. Ngiyabonga Mihla. Sisabadala. Hello Ntutu. Morning, you caught my attention, Dudu. As I see you on TikTok, let's arrange sibonani. Ungijwayela kabi. Echa abantu besilisa guys, kodwa abantu besilisa bayaphaphelana yazi. Morning sithando sami, ave unenhliziyo enhle. Ngiyabonga Majobe, umsongo wensimbi. Umaphitha. Ngiyabonga Manyambose. Ngiyabonga ngaze ngayithanda ijacket yakho. Ngiyabonga khulekani. Thank you. Style yakho enobu gospel phakathi. Josh ama-point, koleka amaphuzu. Ku-live wami. Ngizokubuka-ke, khona attention. Morning crush yami. Uzamani langa? Kuzitest? Hayi mphatha sithanda ukubana. Hayi phela angicelwa. Akuzona isicela si-applyele unibhalisa i-test. Ngiyantshela i-test baningi.
Hayi cha mina Nkosi ngizowuyeka lo msebenzi siyahlukunyezwa lana. Hayi. Hayi cha siyahlukunyezwa lana. Hayi mina ngizibuyela koluse ekhaya ngangiyilusela kahle kabe ekhaya. Hayi. Thina sabizola kwathiwa sizoda isimoto. Manje umphathi bhe usethi sibhala ama-test hayi. Umphathi siqoshe kahle ngesihle. Ngithi mina Mphathi wemphathi awusixoshi ngani kahle uma ungasasifuni la uxosha istaff uqasha istaff esisha. Imphathi umphathi akasho uma ungasasifuni la. Hayi. Kanti mina ngayiyekelani i-IT ngoba sangihlula isikole ngasiyeka manje sengiyabhala futhi lana. Hayi. Mphathi sixosho ngcono once and for all. Hayi bafetha sigodukene hayi. Hayi. Sabona omuhle. Ngizokufanele uzungibhalele nosi. Hello Amanda Mahlangu. Ngasiyeka isikole ekhaya bethi ngiyoyenza i-IT. Ngayenza 2 years wesithathu ngabona ukuthi ke ngisalunga kuthiwa kuno math lana kuno electronics ngabona ukuthi ngashiya phansi ngahamba ngofuna intoko nale ntoko enze bethi angibhale futhi. Hayi cha. Hello Nosi. You guys are so energetic. I noticed not really that wemashumi but hayi ukuthi angibafuni abantu besilisa Nkosi yami kodwa ngingachaza kanjani abantu besilisa bafike bakhulume noma kanjani nabantu besifazane yabo hayi ukuthi angibafuni mina like mina ngedwa abazane nginobhuti abawu11 so ungasho kanjani ukuthi ngibathanda abantu besilisa ngikhuliswe yibona yabo anginanqa nabantu besilisa ukuthi abantu besilisa bathathana noma kanjani mfethu like khona umunye ungibhalela imessage la efonini yami yomsebenzi uthi asihlele sibonane angibhethi ngalutho mina kumele ngihlela ukubonana naye ukhizwe lithini inkosi enkulu isilo samabandla nayo nje inkinga yami la ifike ibambane khona nabantu besilisa ifike nje ibambane lapho mina inkinga yami nabantu besilisa mina ngihlezi nje ngitransparent ngomjolo wami ukuthi ngiyajola nomfana omuntu uyabo so asikho isidingo sokuthi umuntu umthatha inamba yazo ngiyajola mina nomfana omuntu uyabo right Twa stop ali test lana Ngizwile kusona yabhala kodwa yini nje sesingayenza manje sibukeka ngathi sibhizi umphathi ayiyeke lento yakhe ye-test ngicela uzoba umamncane kwandlula umama uhlezi nathi ubaba wakho babodanga yakhe mpo akayibodanga yakhe kuhlangana mina igcwele gogo hande igcwele gogo papa ngikusini nje indaba yesicefe la ubani futhi loyo sentlo lokho umuntu onesitini umublo umuhle uhande lo muntu ayizolo anginakile guys ngizobatshela kahandele into oyishoyo wena indaba zethu uhluko ondla kokuqala hayi bo baphathi kanti woniwa yini umoya wena bathini afa afelo ba abadlali abaphathi nansi test bebengadlali abaphathi siyabhala
ipeni lodwa phela sengibona ufaka isandla esikhwameni. Ngeke ngize ngikhulume nani guys because sibhala i-test ngiyezwa. Oh, nomphathi. Ngicela ukuphendula after meeting.
Still in bed. Number 11B. Mphathi. Baba Ben. Suke ngawo endlini. Cela amapapa. Sengiqedile guys. Ngikucipene lingasile ngempela ngakho. Bathi bengithola amaphepha awu2. Shuthi lethe ngithola u8 lapho mengiphinde ngibhala ngithola omunye u8 ngizohlanganisa. Ngo16. Okay, ngathi ngizobhala ke nakulezi. Ngibhalela uqaleni. Bese ngimibhalela. Bese la ngibhalela uZoli. Right impela butama kwanje ngisizwa nje sisitheni. Nkabe yami i-response uzothola Ngibhalele ngempela. phela suka namhlanje. Mfethu, ghost ke manje nginayo customer lami. Lesevarsity. Lishayini yokufunga phezulu. Lithi noma Kambe la beste ubani? Ihanta kambe beste ubani price? 689. 4x4 nges. 4x4. Power torque 125 125 newton meters. Tutu songigebe Kilowatts. ngipeni yalo fast kanje And nginganaki. then e-torque 120 kilowatts for e-Hunter 144 8 speed. 8 speed waziwamuhle inkosi ngathi isithombe se-iPhone awuyeni. Towing capacity kambe towing capacity sithe ubani? So capacity 3.5. And then payload fuel capacity 7.8 ama-liter it's bese ngithi ngiyakubhalela ke Zolile ni qhubeka ngibhalele bese uzopasa Urazi kodwa zona. Customer lang stress hansi izodecline nje kodwa because uNSFAS uyavela ebank manje ishane nyuku futhi ngeseceleni ayihlephula kabuhlungu qedile laxoleni ebuku uyavela nje futhi 4 blocks we book allowance. nginake hawu ngese bengisabhalela uxolile ufike late ayitheli phela mengithola 8 umphathi uzohlanganisa nalomunye u8 phuma u16 out of 20 angangixhaphaziwe umphathi we kambe uphathwa ngo100% lana guys udali wami ake kudala usePNB Esasemsebenzini hello mele kuhle Mlaba umphathi wethu la uMr Mlaba uximba begadana mesibhala test afuna isikopeli
Yeah, mfethu ungqalazela mfethu noma ile ya 25 noma ile ya 5 mfethu. Kwabazophuma. Smart wenzeni? Ehambile mhla ka-30. Ulinda ukuhamba nobaba wakho wangempela lo mama wakho asazokukhombisa yena. Umphathi. Simakaduphi pho ngena smart la. Umphathi uyabo umphathi yebo uzohamba yena. Kodwa ulinda ukuthi wena uma wakho akukhombisa ubaba wakho wangempela mase ehamba nawe ulinda ukusiza wena ukukurescue isha akukhombisa indlela yakini ngoba wakho akukhombisanga. Ngiphaphela umphathi wami la ngoba nake emnyama. Hawu. Sesoze simkhrimeke phela manje umphathi senze njani? Umphathi uwumZulu umnyama owakambatha. Manje le nkole kaMaphuzu ke la nicosha ama point. Nikabuka umuntu omnyama kakhulu yini ngomphathi wami. Mina ngizosincengela umsebenzi ngani lapha kumphathi. Ngizohamba ngiye lapha e-office ngiyozincengela umsebenzi ngamagama uma yangicinga. Uhamba uyapi? Umphathi owakambatha. Ngiyakwata vele ngiyakwata. Ngidela umphathi wami. Noze ngiphothi inhlabathi eparishini ley'ngane zami. Kuyenza. Nizozikhipha kimi. Looking good ekuseni ngiyabonga noxolo kubheka. Nizozikhipha. Phatha hayi indawo. Sitholile konke i-message akaSARS. Abolo SARS lifetha ongasidonsiseni. Ngikuzwa kahle. 6:30 currently. Ngibale kahle kwikho. Okay. Lo sisi mfethu uyazi uthini? Sishawa iMax PD la kuyena. Uthi Max PD yakho? So 2 something 253. 2 something or 233. Yeah. So akakwazi ukuthola imoto ephakeme. Ngazama mfethu. Isonensi yena uthi ngayo. Kia. Hayi, iphathi uthi uhlala emakhaya. Uhlala emakhaya. Right. Ngangithi naye uhamba ngomhla 30. Nomphathi wethu akahamba ngomhla 30. UwumZulu. Yazi bafethu umoya womphathi wethu right kanjani? Ngiyafisa nihlale naye noma 3 days. Umbatha nakhona. Hey, yabona nje. Ake nomumbatha. Ningiphatha kabi lento enileke nisho la. All right, ngiya-understand but ukuze sithole imoto ethe uphakama kushuthi kungamele sifake i-deposit ngoba inkinga yethu iMax PD. Oh shame. NgoLesibili nangoLesine singena u7 because sisuke sizofunda kusuke kuzobhalwa i-test and then zonke lezo ezinye izinsuku singena past 7 ngomgqibelo singena u8 siphuma u12. Morning to my future wife uyajabula vi uyajabula ufuture wife uma wengane yakho. Uhamba ngethuthule uzohola njengawo. Credit score. I-credit score i-right wenosi but inkinga yethu ilapha ya kuleya mali salayo. Yabo u5,000 rand. At least bekuzoba ngcono ukuthi mhlawumbe u7.8 and then bese ngakhuluma ke. Kodwa ke credit score yakho yihle kakhulu uqhubeke nje uyiphathe kahle.
unless ke mhlawumbe una side hustle efaka imali ebhenki and then challenge share your energy. Hello nobuhle Duma, umuhle ngisho ukhathile. Ethini ubana ne-idea ye-group content? Wazani guys content? Mkhizi, soyibona masesitangeni, izoba khona masesitangeni. Awumphathi ungasidubi mphathi. Wasiduba manje ximba. Content. Sanibona abantu bam. Sanibona abantu bam. Ekabalelo khunja. Ngashami. Ubani kabodayisi omoto? Again isiphelele. Omosana angathi usiphelele. Kuyabanda. Wozani bo? Wozani guys content. Ngeke mphathi. OOTD. OOTD. Icathulo ezasemahashahasheni kambe writing ngabe SL-Fast iblue uMr Price ihembe saniphiwe emsebenzini bafike bathi bayasipha leli shirt lemsebenzini sajabula sathi basiyeka nje saqeda ukujabula mase kupholile ukujabula bathi siyadlala solibamba kwi staff account. Naye umphathi dlala ngawo uthi le amleka wayesakumzwandile. Uthi kayisesa kumzwandile amlet. Ebude kanje umzwandile ngaba ngale uqale wathi half let uthetha mi half wathi hayi amlet. Ingafika la mude lo yamfana ngeke izimlingane le jacket isoka lamlidi. Ngoba lento leyo yenza ukuthi mude dad. Uthi umphathi ngiqoke amleda. Ukhona Ernest Diamond Bay ngena ku 7:30 but I'm still in bed. Uzophelela umsebenzi. Chuma. Hello Nazipho. Hello Banzi Njomane. Sorry. Mbathi ne-ID? Ayizofuna. icontent creator njani emeli Mbathi kumele uthenge i-tripod. Zandile, thenge ayithini. mina ngizasiculeni maculo memulo mase umphathi nawo wabuthanda ukumula wena kumele sikumulise lomsebenzi kancane kancane siyamula simchome Uzosigulisa thina simuliswanga saphoxa abazali. Ngobani wedudu? Uthini idea? Bengitshela ukuthi umphathi uzoza nayo ezumphathi. Lutho ke sisi. Izovela perent. abakho angeke Hayi mphathi bukuhlulile nje content creator. Into le benzothi amaphepha no. Oh yes. yiphikele Amaphepha le amaphepha. Amaphepha esogcoba. Uyacimeza masuyaqoba. Yes, game. Okay, ngisayothatha amaphepha. Ngicela ningigadele abantu bami ke guys ngiyoyenza amaphepha. sanibonani bantu badudu Awu ngiyabantu abancane nje. awumphathi abantu abangamphathi bantu umphathi unabangami sunzima kakhulu umphathi kumethi ncane hayi sunzima kakhulu ke mphathi Jwale makubhede uba uthufile. baletha ama-app mphathi baletha ama-app mphathi makubheda kodwa mphathi ba-apply mphathi Uthi ngifulathelo izinto kuba uthufile.
Sanibona kaca nisebeni screen sikhona la. Yes, khona. Soyenza la noma soyenza lapha entrance. La entrance pass bonakala kahle. Hola mama. Ngiyela abantu isikhathi lesikhathi. Hawu. Oh dude. Hawu. Sanibonani mafowethu siphethe ama pre-owned siphethe the brand new cars siphethe uHonda siphethe uHonda Elevate Honda Amaze Honda Fit siphethe HRV siphethe ke yona lapha uVW lapha siphethe ni Polo Vivo siphethe lona lapho ke TSI siphethe lapha iTigo siphethe zonke imoto ozifunayo siphethe uFord lapho White Tracker siphethe ona uFord Ranger siphethe yona zonke imoto oyifunayo uma ufuna imoto siphethe igama lami uMinehle ngokaShembe phansi le kwanongoma awusuka madodana inkomba kombala bayikhoma ngosini mana wena ngalo uyaphapha wena nokubi Umuhle phela Shembe ngithi. ayimubi lo sisweni nomubi Muhle uShembe guys. ayitudu Shembe ngathinja. hawu Ngathi hawu yakathi wonqeke inkosi uyafana ukufa mfana wami uyafana ukufa uthuka inceke inkosi uthuka umuntu kaNkuluNkulu umgcotshwa kaNkuluNkulu Nkosi ayithuka nje hawu ihambile ipoza yakho Nabuya kodwa. ayakhuluma leyasha awu wethakiwe sanibonani siyaxosha lemsebenzini. Dudu ngeke uphase. Ngisingatha nginike yonke imali account yami nginankinga. Ngeke uphase. Lento thola 18 imnikezile kunjani? ududu bayamsongela bathi yaphasi bamsongela ududu bathi ngeke aphase hayi ududweni ngwase NNT Nkosi yami ngwase NNT wanongoma ikwama unongoma awubuzi madoda inkomba nabayikhomba wesiflatheni nakho yabayikhomba ekhana wabayesaba usibhome saqhuma egoli sezwala phansi kwanongoma ngathi wayile ekhalayo umfowabo amathula ngoba ngiyathula intombi zingisondela noma ngingafuni awusu Ngisalinganisa. La namaphepha. ngenza isibonelo Right, I do. yayimi umkhaweni bafuthi wanongoma naye nikabi yakanongoma nangomunye wanongoma Uyathimeza kusibuka empini phela yabo umkhaya ke lo wanongoma enye ikabi yakafike ngeyanongoma unongoma nje mningi la ningi unongoma bathi bazama ukusixosha labathi singamazayizasi ngamanongoma into esababulala ngesibhaxo la Hayi basizana ngoba unganongo. Bathi uyizayiza ngoba uyizayiza. alutho Ya thilani. yini So uyathimeza. Right? Uthi akumele unyathele iphepha la. Uthi usiyokuphela ngale unganyathelanga lutho. wena khipha ibuko wenza into yakho ene shembe awu Abantu bakhona ethi nginedile. siyabonga Phuma Sithombe, phuma uFrey. Basho sivezi. Akumin. Him. Thamba siyadinga evidweni. Wena hamba evidweni wena. hayi hlezi ngi-eli waye uthi shembe ngifike eli hlezi ngi-eli vele mina Ufike early akusona isikhathi sakhe lesi. Uzokuba icadet ukuthi kanje. Yini cadets yini lo? Phathi kathi wena nozowenza ivideo. Sikwenzela ibhodi la. Azi imibhede yabhela. Wena
Senzelane kanje vele. Umane emaphepheni nawo khani qoli awuqala. Okay. Pega phezulu dudu. Out. Yeah, run away, come on. Yeah. What? Okay, mama. Out. Who's in? 3, 2, 1, and. Come on, kids. Olandelayo. Okay. Nakade. Asiguli la. Show ama rules. Shepe. Yebo. Mana mawala machozi. Ila amaphatha emela khathi. Cap cut. Cap Cut. Ay, para caso cap cut. Andawazi. Ofoyelwa yimina lo cap cuts. Mphathi ngicela uhambe. Uma la udisturb indaba ye-light. Yes. Yes, one again. Yeah. Oza ngapha. Yeah. Hey, icathulo sis. You did touch it. Melte fohlo u-out. Melte fohlo You u-out. can touch. Oza mazet. Ngasanto umdala Pega odese phezulu. Ya, out. Umhloshana. Oza. Uzogcoba vale. Yana le ndoda yakacimba. Iyafile bhekisini. We! Manu anyusi kakhulu. Hawu bandla zisuka nje. Kodwa yeka nganyamyeka. Sondela ngakhona mphathi. Enga issue. Phathi wozana. Enga issues. Yebo. Mena waqoba uzoba ekhadi ezona nesetho week. Ikuzokubuza. Uyakimotwa. Uzoba iGP. Ekseni nje, how many apps do you have? Mbatha. Uzoba iGP. Woza mlabo. Mlabu suka Cimba. Bizana ucimba. Sentati price for a fire and price for man. Mlaba. Moke washa. Phezulu mlaba. We are nice na. Nakhona uhambisa i-espresso. Mnika
Mnikena hambisi espresenize na. Mnikena hambisi espresenize na. Okay, elandelayo le content iweek leso. Iweek impatha abantu bami siyabonga. Why umphathi kodwa niyabona why umphathi yes. Umthembu ya wrong. Does mean this. Root cop. Abade bephetha amaphepha abaqoshe. Umphathi latha akawamnikeni uplastic awaqoshe. Seklina uya ayina kanti benga ayini. Hey asibonga ukuhlala nawe. Imina u-anto right. U-anto right. Siyanijabulela, siyanibekela, siyanixoshela. Thina senza nguhafu sinomphathi. Utofoza wona. Hayi buza baleka. Omunye akaze nene khona. Your problems are laying eggs, Mati. Your problems, Mphathi, have got their own problems. Buka nje. Abantu abayingeni indaba yakho Mphathi. Bonke bo 100,000. Hayi buka nje. Hayi bafanele mina ngazonto aba rich la kuthi so. Abantu abavukayo alutho. Phuma ku-live ngoba nje bangicasula. Bukani guys Mphathi uno 0. Yima Mphathi ungaphumi. Yo Mphathi izinto ejwayeleke lezo ukuhlala no 0 wabantu. 0 people. 0 people kuMphathi. Mina nje ngizekele lapha ngafika senotari sinele ngifuna nje nakhona ngoba phela Awu yasho yaqhumelele. Do you have Hyundai Staria luxury with dark windows? Yes, we do have. Hey bo, imani ngiphume kulo live kaMphathi ngiphinde ngingene. Usually live kaMphathi uyangena khona ukuba nabantu abawu400 angazi kwenzakalani. Awusuyiphakamisa. Isikhathi team. Awuphume kulo live. Content. Smakade. Yakusenzela lapha ya. Okay, sondelani content kaSmakade. Niya yeni. Aba inkinga yavota for. Awuthi ngishuthe. Hey baba. Sakodan. Hey, let's start.
Thank you. We're in box. Yeah, no content. Manje ngifuna mzohlala phela kwazi ukuthi ngatikilela isithuthi sabantu aba-100 bonke. Ngibamba. Kinza ngathi moshela ibet mahala nje kule video le. Bengwele ngisho. Bangaki lapho? Sakule phone oh imloba kuyanduka. Tutu kudlala la ngo free. Mina kaze nga record. For now, demo, but the demo so I recommend that you brand new for the halfway, Mana mkhize ngivale ngiqapha noma sayivide yodwa. Nalo ukurekhodela kunginikile. Yeah. Mana mkhize ngimo kurecord. Abantu bani umphathi wethu wele our TP
Seni lapho ready kade Uyimanje sifikile. kwi-live wethe 500. Ngiyabonga. Kade Kwi-live yami sifikile. 500. Sisepusha Umphathi ulive wakhe. Naw la. Khuluma nomphathi. Ucela ukukhuluma nomphathi. Khuluma ke mphathi umelo kuhle uthi ucela ukukhuluma nomphathi. Una 42. Ubuka ngifoni kodwa. Mphathi Hayi ngifuna yami la. uthi umelo kuhle ucela ukukhuluma nawe. Ubalo manje. Angimazi wakamlapha. Hey kungelwa ngo5 Ngifuna usimanga. la ngo5 sesemsebenzini Khuluma Ximba. singena Brian wona sisebenza ngawo umphathi credit score. semsebenzini wabubona nje energetic siphezulu ngo7 Ngiyabonga. Utholwa wapi? Niphuma abantu asiphumi. Like khona isikhathi singena kuphela sokuphuma sikho. Ufaka ID number yakho. angazi ngisemenzini Profile kamnandi yakho. Ufaka ID number yakho. Sefana ithuba nethuba sithola But phela kunika yebo wenkulunkulu mangizobe uvule account. ya nangi lodudu lo nimbuza ukuthi lo dudu nami Muhle shembezo. ifana ungaloku nekiss yini ithiwa yini i-sun kiss ya mineshoni ya minesho cela umsebenzi phela Nakho ngempela mphathi. Nakho woza kuthiwa athenge umphathi. Athenge Amabheki, amabheka mphathi. nekhekhe lasewulizi. Ibudget nje mphathi akuba u500 rand mbatha. Manini. Yebo. Manini. Mhlawumbe isizulwane sazi. Yini ethengwa? Siyabala nje ukudla. Oh, ngicela ningisendela nje. Sine zinye ithakazelo zakambatha guys. Bafethu liyabona ukuthi wayisemthando umphathi wethu. One thing about umphathi wethu ungeza kuyena sakudlala uzomtshela uthulambili. Avela kunikeza ikhadi athamba phela uye garage. So nje bafethu sinomphathi bafana. sithi uyela Oh, ihlazo ngoba akakwazi ukudlala. Hello. Hello everything. How are you to find out? Usudu yabona. Yebo. Manje ngena blender ngoba vele ngiyabona. ubonani wena usubona Sifama bheka, sifama wings amadashi. Sifaka silambi kahle Sasifuna ukuqinisa khona KFC kube big pieces ukuze barobhayo akibhalisa ikho eThekwini Palito mhlanga. khona umhlanga eThekwini Central. Central eThekwini nake ngalokho unyiphizayo Yephen Central. ukhulume nomphathi. Hawu mlaba bengimlethile. Ngimvezile umphathi la ngathi ngicela ukhulume nomphathi wafika umphathi wena wangasho lutho. Kade ekhona umphathi la kulive wami. Phela naye ubhizi umphathi. iphubelanga sami nayo igilashe Oyibeke lapha na phezulu. Siyakhona. sikulethela 5520 400 061 5520 400 Uthandwa yini wemamlangeni? ufuna u7 seater sinawo ka halfway khona halfway Toyota Nangu khona Mr. halfway Qini. Lexus khona halfway Hawu, Honda manje ku- khona halfway khona halfway Jeto khona halfway Omoda khona halfway VW of which Volkswagen khona Volkswagen. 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 ayikho imoto yabona manje kuzophuma la Volkswagen. nasi wa halfway Honda uyabuka kuzophuma Volkswagen. Volkswagen avele liqinile. Imessage kwi-account yakho khona uzokhuluma nawe. Alright we melokuhle. halfway so ufuna imoto Does Mandisa Keso still work there? I am not too sure. Kodwa mina la eShopston angisebenzi trend nayo. le iHonda Amaze 4000 white Anginayo sure. Ukani ibuko zami zinhle kanjani mengibuye eminyango guyisini.
Oh. Nebo ibuko sami zihlanja nami ngibuye emnyango. Khona uMazwide yes ukhona uMazwide nawo. Yithi abahlali nabo. eCape Town just to visit. Angazi ngisazobuza uDala ukuthi ungikhiphela nini eKapa. Ngisazobuza uDala. Hey. Liphi ibhuku lami lokubhala abantu? Kuzothiwa angikho serious emsebenzini. Noma ngiphethe ibhuku. Hayibo ngilenze njani guys? Lele. Ngithathe lele likhulu. Sengikhohle ukuthi icustomer lami ubani igama nesibongo. Zolile. Uliphuzile kodwa uthi zoliphuza after meeting because bese business content namhlanje ngikho ukudla kubandayo semanje sengisemsebenzini ukuhlupheka yebo banothi tutu yomphathi yebo lamanye zawuvuliwe. Yeah. Apply leni ukuba team leader baba? Pros without reminders for them case. Baba yini guys sengiseteam. Ngiyabonga isikhulumelo guys. Ningadinela ngokuzayo. Thank you so much guys. Bye bye.